angazi noma ngisendaweni right bengifuna ukukhuluma noSedlo. Yebo bhuti, usendaweni right impela uyena lo khuluma naye. Ngabe mina ngikhuluma noba? Hayi, akubalekile lokho. Akubalekile ukuthi nje ngithola yena impela umuntu engimfuna. Lawe thisha. Kunelinye ibhungu la enganginikeza insimbi yami la. Maye le nsimbi lo ngitshela ukuthi nimgcinele yona lesikoleni. Mhlawumbe ubhuti mekhuluma ngensimbi usho iphi insimbi? Insimbi eqhuma. Usho isibhamu. Yebo. Oh hayi. Mhlawumbe uma ukuthi ukhuluma ngalesibhamu esasiphethwe lo mfana lo unqubeko. Hayi cha bhuti, leso sibhamu asikho la sathathwa amaphoyisa. Amaphoyisa? Amaphoyisa efike nini? No phela amaphoyisa ayibiziwe then afika sesiphumile isikole asithatha isibhamu. Lo mfana ungitshela ukuthi amaphoyisa afika ngale esikoleni. Wona ungitshela usafika. Ngempela bhuti wami kuyikona lokho engikushoyo, amaphoyisa afika isibhamu asithatha ahamba naso. Awusho. Uma ubona mina ubonani? Because ngiyazi mina ukuthi isibhamu asizange size siphume lesikoleni namaphoyisa. Isibhamu saphuma nawe la. Sathatha